Sanibonani, ngiyanibingelela ngiyanamukela uhlelo lethu lwezindaba SP Media TV1. Bakwethu sicela maqala ungena ku-channel lethu, like uphinde subscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa bakwethu ukuthi ushare link yethu. Udaba esilithela namhlanje sithola udaba lika McKilla SilentKilla. Bathi-ke isitori sabo wadlala ngami saqhubeka bakwethu. Cela ukuthi niphuthume ku-YouTube niyobheka, nifike ni-like ni-subscribe umsebenzi wami. Endokwesikunakho konke uzoba nomntwana omncane. Wathi metshela iblessa lavele laphenduka isilwane. Lakhetha ukumshaya amaqedela iphika nengane. After few months waphinde ekhaya ngoba esezobeletha. Baba wakhe azange amamukele wala waphetha. Wathi ngiyokufundisa wena impilo ukhetha ukuyimosha. Angidingi kulamagceke phuma uphele wamxosha. Kwaphoqa ukuthi athole indawo yokulala. Waya kamngani wakhe wamsiza ngendawo yokuhlala. Yafika ingane mhlangane nawe imoya yethu yabonda wangiphathisa kwendoda obegwegwile kwasekuqonda. Ufise ngathi ungavula isikole uzofundisa abantu besimama ukuthi uphathwa kanjani umuntu owesilisa. Ngoba iningi labo liqhuba intwana ngewisa bese ligijima inyanga lifuna imithi lijaha ukusidlisa. Miningi imishado yaqhamuka ngentelezi. Mangicabanga zonke lezi zinto ufikelwe inyembezi. Thiwa abafazi impela ingoba bafabaza